I have mentioned ukuthi mawufika kaSembe uma babuza ukuthi uJesu uyinkosi bathi no uSembe uNkulunkulu. La ngisondi mina khona kodwa uShembe uNkulunkulu. uNkulunkulu othunywe ilo uNkulunkulu wenu ngoba yena ngeke akwazi ukuthi azizele. Lento enziwa unyazi yimbi kakhulu. Lento enziwa unyazi. Lezi zinto ngizoyikhuluma Manazaretha. Mhlawumbe ingane isebenza ngalapha ngaphakathi alala nazo idlulile eshumini. Ngizokhuluma ngegameko ezimbili nje. Kodwa igameko enginazo nesinazo nezaziwayo futhi amalungu ebandla amaningi zingaphezulu kweshumi. Mhlambe nami lezi engizaziyo zincane kunezinye nawe zaziyo. Maningi amadoda akhulisela unyazi izingane. Uma ngingaphosisa kwaku 2015 noma kwaku 2016 uma ngingaphosisa udaba nje lokuqala engithanda ukukhuluma ngalo ngoba mhlawumbe omunye ubaba uke washo wathi hayi isithwalo salunyazi lifuna wona izintombi lezi ezigcwele. Angazi ke bayazi abathwele kwenziwa njani ngamantombazana ama-virgin njengoba kugcwele abantu abathwele nje esontweni bezokhetha izingane kanti balandela umnikazi wayo lento. Ayikho inyanga engaphezulu kwami. Kwasekusuka umshumayeli thizeni kule minyaka kade ngikhuluma ngayo. Wahamba wabona ihlazo kulezi ngane ezisebenza ngaphakathi. Ngikhuluma nje lento. Wayesebona ihlazo kulezi ngane ezisebenza ngaphakathi. Lo mshumayeli. Ngoba uyakholwa lo mshumayeli kakhulu. Lo mshumayeli umuntu othandazayo, umuntu kamoya. Umuntu kamoya. Wayesesuka ke lo mshumayeli. Wahamba wayesecha ngoba ingane engibone ngathi ayikho kahle. Uyibona ngathi ikhulelwe. Kodwa iqukula isihlalo. Kodwa ikhipha iminikelo. Yenza yonke into le ngane. Ikhulelwe njalo. Futhi nawo amamsomo wayekhonzile kakhulu. Abantu abadala ke bayakwazi ukubona ingane uma kukhona konakela. Ngamehlo nje bengazange besho lutho. Ngifuna ukuyixoxa ngendlela eyenzeka ngakhona. Wayesihamba kumshumayeli. Eya kumamsomo. Ngibona ingane ewusorenso ukuthi engathi ayifanele ukuphatha into ekababa bengicela ishayenge kancane ingane. Hawu naye ingane ayihlehla. Akufanele iphathe izinto zikababa. Wayekhonzile umamsomo kakhulu yangane. Wayesihamba ke uShumalo waphinde emuva edokodeni lakhe. Kusenjalo wayesebuya umamsomo wayesiya onyazini. Ngizwa kuthiwa lo mntwana nozibanibani unje ukhulelwe kanje nje. Manje bekufikile umshumayeli unozibanibani uthe becela ukuthi ingane ishenxe into zesonto sike sibhekisise lengane. Ngoba umamsomo yena akazi ukuthi lengane umnakwabo unyazi elilala nayo. Ngaleso sikhathi lo mntwana ngikhuluma ngawe wayesekhethiwe enye insizwa nje engengize ngisho ngoba yagcina isiganile khona lapho KwaZulu. Manje KwaZulu ngisho isibongo ngisho ukuphesheka kothukela. Yagana lengane. Ingakagani njalo. Kuhamba isikhathi unyazi linodokotela walo ke.
olugilela lemkhuba siyamazi nanokuthukupi wenzani base beyithatha ingane so nalo dokotela sakhishwa isisu salo njalo unyazi sakhishwa isisu sengane kwabizwa umshumayeli emva kwey'nsuku ezimbalwa zomshumayeli wesiyafika ya mshumayeli lo mntwana akanalutho njengoba engenalutho-ke kufana nokuthi usumthukile mshumayeli ngoba akho sisi esikhona manje hlawula-ke mshumayeli iy'nkomo ey'mbili ney'mbuzi ey'mbili wayikhipha lo mshumayeli abaningi khona ngaphakathi bayazi lento engikhuluma ngayo futhi bayazi naleyo ngane engikhuluma ngayo ubani umama Msuma wayeza ngelinye ilanga ethatha iwashing yakhe yonke ayihambise emzini wayo leyo ntombazana ukuthi imwashele ayinele imenzele yonke into mase ngibeka njalo bazobona abantu ukuthi ngikhuluma ngobani wakwenza-ke umshumayeli ekhokhela iqiniso kuthe kusenjalo kwase kuqhamuka ingane umngani wayo le ntombazana naye ikhona lapha ngaphakathi hayi siyasixoxela cha impela siphila ngayo le ndoda isicekela phansi yasilala namhlanje ilala la kusasa ilala la kuya ngokuthi namhlanje izwe umsa wayo ukuthi ushone kuphi yenze njani hawu unkosikazi wakho uyayazi lento eyangazi noma uyazi ngoba umkakho unesikhwele uzoyivuma kanjani into enjalo hayi nathi asasi kodwa nje wenza okuthandayo ngendlela futhi athanda ngayo mhlambe sesingaphezu kwabantu abayisihlanu asesikhepha isizisu hawu nawe futhi yebo nami njalo bese kuqhamuka amagama njalo angasho unyazi ukuthi akuyeke ukucekelwa kufana nabantu makuthi ngenake eManazaretha ngifuna ukukhuluma nani nje anoke nibheke wonke umuntu onyazini oyobika indaba ukuthi ngifethelwa umfazi noma umkami ngimfice ngaseyona intombi kodwa ngikhokhiswe zonke inkomo kuthiwa intombi anoke ninaka ukuthi lawo macala njalo watrita kanjani anoke ninaka watrita kanjani thatha umfazi khohlwa indaba yokuthi umfice intombi noma engayona yabo ngoba uyazi ukuthi ungomunye wabantu abacekele phansi izingane zabantu ezihambile zayogana omunye ngizokhuluma ngizomshonje ngegama la